ke la njengoba ke wazi ukuthi siphakathi nazo ke insuku eziyishumi zokulwa ke nesihluku esingokobulili sino wesifazane la namhlanje sikhuluma naye ongowesifazane nje ke owalotsholwa umyeni wakhe kwathi ke bengaka noma engakasini umlobokazi wabe seyedlula kumkhwenyana emhlabeni umndeni ke wabo suphoqa ukuthi cha ngoba phela usulotsholwe qhubeka nokuthi ke uganela ekhaya ukhona umfowabo kamyeni wakho uyena ke oyobe esengena nangempela ke kwagcina ke kunjalo ke phezulu kwezithembiso ke zonke indoda ke le yengeno eyazenza kodwa ke nje ke impela yathembisa izulu lomhlaba kodwa ke wathi kamuva hayi kwakutsinyana ke impela bakwethu ngoba akubange kusenze kanje oba yekadisho inkinga nje ke manje lo wesifazane ke usuleleke nangegciwane ke le HIV uyena kumfowabo lo kamkhwenyana wakhe ngokusho kwakhe indaba nje ebhlungwana impela kakhulu sinayekela umuntu umfowabo mkhwanazi wenhlangano ithuleleni sabona futhi sabingela ngobe abele emakhaya nodilibohlelo udaba olubhlungu kangaka kodwa mntaka baba siku 16 days impela mfethu khona kunje izinto ezikhona siphila nazo ezweni lesi sikhulume izwe lizazi ukuthi kunabantu abasaphila ngaphansi kwezimo ezikanje ezinzima namhlanje kudaba esingalo ke esilithinto ke umama umakoti uganile lapha ganele khona ngizokucacisa lokho noma nomyeni wakhe babehlangene ngokwebandla but ke yonke into esobe siyenza ibandla neyenzeka alingene kakhulu kuyona ishasa ukuthi nje bahlangane ebandleni bakhethane ebandleni bahamba ke basibeyokwenza ke izinto abazenza ekhaya isongena ngoba kakhulu ukuzohlukanisa phakathi kwesiko nomkhuba ngoba walotsholwa wakhehlwa kuthesa suku lomshado wavela washona umkhwenyana kwase ke kuphoqa ukuthi bathi akangenwe angenwe yilunga lomndeni nalo elingaganiwe bamphoqa bamfayile ingcindezi nokuthi ke uzokuhlupha umyeni wakho bemsabisa ngalokho ukuthi uma ungagana uzokuhlupha umyeni wakho nalento ukuthatha amalobolo mhlawumbe wasebenzisa ngamkhipha umakoti ekhaya kuthiwa asisenanto soyibesele emzini wagcina ke sengena emshadweni nothi ngoba wayefisa ukuthi angenwe ungenwa nje ubuntombi bakhe bonke buthathwa ilo muntu omngenayo omngene vele esazi ukuthi uyagula udli treatment wamfihlela ubesazi kodwa kuzochaza umama wamzalisa izingane namhlanje akazondli ngisho izingane kona akamondli ngisho umondla ekakhulu lesingakuthanza ukuthi siyacela umasipala wasolunde nakona ngoma ukuthi uma ungasisiza nje ngokuthi umama athole umsebenzi akwazi ukuqhubeka impilo yakhe ondla izingane azondle naye ngoba njengamanje akasondliwe ukhona ke udadewethu lapha phakathi kwethu asicacisekele kumlaleli wethu ukuthi simfihlile ke ubuso njengoba phela sibuye sisebenzisa amakhamera la ngenxa ukuthi ke fanele lolu daba lungene nasenkundleni zokuxhumana ungethuki ke mawubona ke ubuso bakhe bufihliwe ukuze ke angaveli ukuthi ngabe ke ungubani sawubona sisi kunjani siyaphila nathi hey nakubuda balakho sesilithe kulukha phezulu mhlamba kusichazele nje kusuka nokuhlala kwalo udaba lami engikulona njengamanje ngacelwa esontweni umyeni wami uthi ngicelile ukuthi umyeni wami angilobole aqede ukungilobola thina seqedile nje ukungilobola kwase ngikhehla sengikhehlile kwanquma umshado ngashada umyeni wami engasekho so ngathathwa ke umuntu ubhuti wakhe wakwabe esishwini uma wakhe wathi ke ayi uzonginakekela shuthi bakhulumisana ke nomndeni emva ka nomndeni wakho yebo umndeni wakhe umshado kade ungayikade kusena ngayizolo These ngishadile ke umntombi bamba lo yena lo khona lo ngekho akabazi umntombi bamba okuyena mkhwenyana wakho wayekulobolile okuyena mkhona wayengilobolile akabazi umntombi bamba uzwe lo khona ngithe ngikanile ke ngathola wangithola isingane ezintathu bafana babili nomfana njengamanje ke akasazondla ingane yindaba angazi ngoba angeke ngisho ukuthi mhlawumbe bengimgada nje umuntu wesilisa ngizothwala kodwa bengazi ukuthi uma yenza into kanje bengambuzi mhlawumbe ngeze ngimbuze inhliziyo yami sibhlungu ngithi hawu namhlanje kwenzakalani enganeni ethi imali anginayo uyasebenza ukusebenza yebo
Wagcina eganiweni yena nomkakhe wazala ezinye ingane naye ngoba phela lezi ingane nazo nawe zisegameni lomfowenu akuzona ezakhe ngesiZulu. Yebo. Ingane kamfowabo lezi. Yebo, ingane kamfowabo. Ngoba phela uzala emacansini omfowabo. Yebo. Unazo ngazithini u4 zakhe. Akaganwa yena. Ngoba usho nje ukuthi isinto ukuba isinto. Mthokona mina ngangazi vele ukuthi ngoba ngigana nje lapho kulo muzi engane kona vele samele ethatha umfowabo umkakhe vele kunjalo phela mara umfowabo engabe sefika ngale kobaba bakhe sebethi umkakho umuka nomkamfowini lo ngangiwulindele lokho ukuthi ngoba ngigana nje vele kumele agane kodwa ngendlela esekwenza ngayo ukuganwa kwakhe kunokuhlukumeza mina phakathi ngoba waba khona into engimilayo emzimbeni yangimile into emzimbeni iluma bese ngiyamtshela ngithi khona into engivelile emzimbeni into engiyazi ukuthi yini bese thina ayi mhlambe khona into oyidlile engahambisananga negazi lakho awuhambi esibhedlela ngithi mina ngisaqala ngimuntu wezulu qala ngoba ngazi noma lento ifuna wezulu noma ufuna udokotela ayi bese ngiya ngamazwi akhe ke mina bese ngihamba ngeclinic ngifike ngicheck eclinic uma ngicheck eclinic ngitholakala ukuthi nginalento isihlungu nje akangizife sona ngoba kumanje akazazi ingane zakhe noma ziyadla noma azidli uma mhlambe ngingeze uma ubuye eclinic umtshela ngempumela leyo uyitholile wasabela kanjani akavumanga ukuthi nakho awu ikhona lokho futhi okwangcinezela kakhulu ukuthi ngikuthatha kubani ngoba mina umuntu wesilisa ngimazi awumazi omunye umuntu wesilisa ngaphandle kwakhe umuntu aphandle kwakhe ngazi yena nje umuntu wesilisa ngimazi ngaphandle kwakhe yabona nje benalokho nje uma ngithi ngifuna imali sacela ngiphi imali ukuthi ngana amali ophuzana amaphilisi ethi anginayo imali mhlawumbe ngize ngithole yona imali ey'ngane ngize ngilinde ngithole imali ey'ngane kube yima ngihambe ngeclinic ngithi uma ngifika eclinic into ebengiyilandele siphindele emuva sengithathele okwabanye abantu ngenxa yokuthi sesimo semali nami ebengenayo ukuthi ngigibele ngize ngifikele eclinic ngoba uma ngisho ukuthi uyafika ekhaya ngiba nalokho ngithi Nkosi yami namhlanje kuzokwenzakalani-ke engabe uzokhuluma ethini-ke namhlanje ngoba ingane yami le ndala nje umfana okwa-2017 uhlukumezeka kakhulu once nje wabona ukuthi yazi umama uyakhala ngifisana ikhala ingane yami ngize ngifolele wothisha esikoleni bese nayo ingane ikhala yini kwenze njani ngihambe ngesikoleni ngibafike ngibachazela uthisha hayi ubone kube khona lapha engiphazamiseke siphazamisene nobaba manje uba naleyo ngcindezi leyo asazi noma uzophasa yini ngendlela ingane bese nifika ikhala nje maye bethi bayambuza bethi umama uyagula indlela ke osuke ubona ngathi lapha ngabe ubaba wakho ungenzeni ngabe ungishayile ngabe utheni ke namhlanje ngoba sengize ngithi ngoba abomndeni ngibatshela ngathi ngiyahamba njengoba ngangishilo njengoba ngihlala ngimbikela ukuthi nangu-ke umfowenu usebenza u1 no2 namhlanje usebenza u1 no2 ngoba ngibatshele noma ngesikhathi ngiza la ngibatshele ngathi so umuntu ohlukumezayo vele nje nangamazwi mhlawumbe bona ngamazi umuntu ehlabona umuntu ekhuluma nje ekhulumene into ayibonayo ukuthi lento lena vele ngathi uzofike imhlukumeza futhi imkhalise ngibe naleyo nto ngoba ngibatshela bomntu ngoba umama ngimtshelile umama umnawabo kamamezala wami ngamshathi mama sengiyahamba ngendaweni ethile balana nje ngiyazi ngabatshela ukuthi ngesikhathi esithile ngiyonitshela mase ngihamba ngabatshela ukuthi ngisahamba ngoba abomndeni bazame kakhulu ngifuna ubaqambela amanga bazame kakhulu ukuhlanganisa ngicabanga ukuthi sizowathatha bezama ukuthi uhlanganise umndeni ke walapho ngane kwangifuqa awukwazi uzungilahla awukwazi uzungilahla bazamile ukukhuluma naye wakhomisa ukuthi ayi akayithandi lento na uthi kuzokhulunywa udaba emzini kababa wakhe kwaphoqa ukuthi ke into yini ezongixazululela lento lena ngoba ingane zami phela ayisatholi ngisho nje umkhero lo wasesikoleni ngathi ke ngicela ukuthatha isinqumo ukuthi ngicela ke manje ukwenza u1 no2 so ngamanye amazwi unidubile manje nezingane akasenzi lutho nje akasenzi lutho ngoba ngisho ukufona lokho asafuna ngisho ukufona ukuthi hayi ingane ziyaphila cha ngoba singathatha isinqumo sokuthi ngihambe ngiye ekhaya kithi lapho engizalwa khona
ngoba ngizwe ukuthi yazi leli khaya ngiyacindezeleka. Ngiyacindezeleka kakhulu. Ongcono ngathi angihambe ngiye ekhaya. Ngoba ngisekhaya ke ilapho engikhuleke khona ke. So njengamanje nje usuke ekhaya usekhaya manje? Njengamanje ngisekhaya. Izingane zisekhaya nazo. Akazaza alandelele lana uthi mhlamba ezazonibheka. Hayi cha akasakanzi lutho. Yo. Alright, kunzinyana bakithi. Siyabonga sidadewethu ukuthi ube nesibindi nje ukwazi ukusukuma olukhulume lolu daba ukuze ukwazi ukuthi mhlambe nasemoyeni usizakale. Ya ngosoba la umfowethu uDokotela uDecember Mfwampanza oyi psychologist ozobuye naye athi ukuthi qaphu ngamazwi nje azoqinisa idolo. Mkhonazi kunzima ngoba kunkhona mfowethu kunzima kungcono mhlawumbe angisho ukuthi ngabe kungcono ngoba manje izimo ezikanje zokungena asizazi yabo ukuthi esikhathini samanje ngabe esakwazi nokuthi zenziwe ipractice ngoba abanye sebeyaphoqwa and ke lo muntu tjatha uyasonta ukuthi uthandaza kanjani mesontweni hayi ngoba phela usasonta hayi phatha ndihlabela ahambe impela esontweni aguqe uthi uthandaza uthini ingane engasazondli lezi eletho yena ke emhlabeni. But ke izinto ke lezi ke njengethweni esikhala ngazo because yenzeka kakhulu kubantu abasemakhaya. Nanokuthi ngathi umuntu wesifazana uma engenwa uyaphoqwa ingandi. Ilokho ke akavumi ngoba ethanda yini ngoba phela njengoba khulunywa ngokukholwa la ngicabanga iBhayibheli bayalazi bayalifunda. iBhayibheli lithi umuntu uma eseshonile umuntu asuke shade naye. Kakhulukazi wesifazana useswena senelungelo lokuyigane lomunye umuntu uma efuna ukugana ngoba akasenayo umyeni. Angithi khona le part le yokuphoqwa iqhamuka phela empoko yokuthi umuntu ufuna kangenwe ngoba ubeselotsholiwe. Abaganiwe nathi ganiwe lethi sohlonisa ukufa kanti kuthiwani. But sizoba naye ke umuntu oqhamuka ebandleni lethu laManazaretha uMr Lizwa kancane ozokhulumela ke ebandla ukuchaza ukuthi mhlambe nalo lihambisana kanjani into zeGPV ukuyichitha okungahambisana nazo ngoba lento isihlava esibi. So ke sonke siyasukuma sithi sisibhule nje sisichithe kabi isihlava seGPV. Nanokuthi kanti umuntu akangenwa yini ngoba ethanda ungena. Ilokho ke kufuneka sikwazi ukuthi nanokuthi ungenwa nje kusho ukuthini yini ungenwa ngoba phela ngokwazi kwami mina ngesizulu sangithi engisaziyo ukuthi umuntu ungenwa ngoba indoda isuke izonakekela ingane zalo noma azonakekela yena umakoti egameni lomfowabo noma ezoqhubeka nani nendlu yomfowabo ukuthi ngafi indlu yomfowabo. Ungenwa naseBhayibhelini khona insizwa uNkulunkulu athi ayingene umkamfowabo ngoba efile efe engena indlalifa yabo. Kulokhu kungena umuntu ongaganiwe bengazothi umuntu ongaganiwe akamngeni umuntu funeka aqala kuqalwe yena aqala. Ngenkathi sikhuluma la nomkhwanazi umuntu ukuvezile ukuthi utholile ukuthi ubhuti lo okuyena oshade naye noma lo wengeno emshadweni ubazi ukuthi unesandulela gciwane lengculaza kodwa wakufihlela ngoba nakho kuyavela la ukuthi ukutholile lokho wakuthola kanjani dadewethu? Ngaya elokhuzana eclinic emva ukuthi ethi angihambe ngesibhedlela ngiyocheck ukuthi mhlawumbe ikhonto engiyidlile yahambisana negazi lami. Ngahamba nje obeshilo ngafike ngayithola ke ukuthi nginaleli gciwane. Uma ngitholile bese ngiyamshuthela ngaphuma eclinic ngimshuthele ngimsendele kuWhatsApp ethi na yini le ethi mina ngitholakale nginegciwane ethi hawu angazi ukuthi ngabe ngithatha phi ngoba mina nginayo lento. Bese ngithi mina angazi phela ngoba mina ngazi wena umuntu wesilisa ngimazi omunye umuntu ngaphandle kwakho. Ebese thina awu lento leniyathathelana nangokuthi mhlambe usikwe mhlambe umese. Uphumelele usiko umese bese uyayithatha le nto leyo. Futhi bese ngiyamlinda ukuthi afike ngabe ngisamphendule ngalapho ngimlinda afike. Uthe efikile esekhaya cha bese ngingena endlini yangenhla eqhugwaneni. Bese ngithi ukuthi ke ngicheck isikhwameni sakhe. Akekho njalo yena usayizulele. Ufikile nje wafika washiya isikhwama wase eyaphuma yahamba. Yebo wafika insukwana futhi nakhona ngangakhombisa ukuthi lento lengifuna ukuyibona namhlanje. Wadlula mhlambe wadlula 2 days noma 3 days. Ngasengena endlini yangenhla ngasivula isikhwama sakhe yebo. Uma ngizivula isikhwama sakhe ugoqile amadosha nje awu2.
amadosha amaphilisi awu2 ama-ARVs yebo uwagoqile wagoqa futhi ngithule nje wafihlile kahle wafihlile yebo ngoplastiki ayi ngavula ngisibini nje impela laba khala kanjena ibona impela bese ngiyabavula mangithi hawiwo ngimlinde futhi ahambe ephinde eThekwini ngiwashuthe ngingakhuluma ngoba obekuthiwa mhlawumbe ngakhuluma phambi kwakhe mhlawumbe ngizoba nesililo mhlawumbe egcekeni ngingafanele ukuthi ngiphake egcekeni ngoba ngifanele ekhaya ngithule ngambozi bese ngiyamsendela nge-WhatsApp ngithi yini leni bophika ini ngobanaka angiphendulanga ke emva kwalapho wavela wablutika nje imessage wablutika nje imessage angangiphendula emva kwalapho namanje futhi aze kuvume kodwa futhi ngiyazoba vele mina akwazi ngokuthathe komunye umuntu futhi omunye umuntu angimazi ukuzobe manje ngazi yina Alright, siyabonga kakhulu sisi. Hey, inzima le ndaba. Njengamanje la isikhathi uma ngabe sikanje 13 minutes before 6 sino baba la uLizwi Ncwane webandla lama Nazaretha umeluleki ke webandla ke endabeni ethinta ke ezomthetho. Asibingelele baba uNcwane Manzeni sikwamukele emsazweni Ukhozi FM. Ngiyabingelela Nyambose nabalaleli bokhozi FM. Ngiyazi ukuthi baba lolu daba mhlambe noma lokho kwenzekayo akukho egameni lebandla kodwa ngenxa ukuthi labantu abathintekayo laba amalungu ebandla futhi bayakhethana khona ebandleni udadewethu wayeselotsholwa kuthe engakasini wayeseshona umyeni wakhe wayesephoqeleka ukuthi ke manje sephoqa umndeni ukuthi cha ngenwe umfowabo ke womyeni wakhe nakho manje sithola ukuhlukumezeka okungaka kuona lo mshado njengoba ke abadidili bohlelo beke bakuchazela phambilini bengifisa ukuthola la baba ukuthi mhlambe njengebandla ezimweni ezisuke zikanje amalungu ebandla mangabe nokuhlukumezeka ngalendlela ikakhulukazi abesifazane liyelimise kanjani ibandla odabelelo njalo ukuthi lisukumele izinto ezinjengalezi mhlawumbe singake siqale emuva kancane ngokuthi sichaze ukuthi ibandla lamaNazaretha uma kuya ebudlelwaneni noma enyathelweni zokuthi abantu bayaganana baze bashade ibandla liyalingena ekutheni libusise lokho abasuke sebeqalile bona bakubikela imindeni yabo ibandla malingenelela lapho lisuke lingenelela entweni ethinta umndeni kodwa lethe sibusiso senkolo nokuthi lo mshado ubusiseke ube impumelelo uma ulalela lolu daba ke indlela elihambe ngayo uyathola ukuthi lobu yena oyekade efike ebandleni ngokosiko lokuganana noma lokuthi kuqala inhlelo zokulobolana ngaphansi kwemindeni emibili akasekho emhlabeni lo khona njengamanje kulukhuni ukuthi ibandla lingaphawula ngakho ngoba kuyazwakala ukuthi umndeni wangena esukweni lokungena lelo suku lokungena ke asinayo imininingwane ukuthi lahamba ngayiphi indlela ngicabanga ukuthi futhi besingakeza ukuthi kukhona lapho ibandla lake laluleka khona kodwa umngene embuzweni wakho ukuthi umalunga ethu asuke senkingeni enjengale esizwa namhlanje la ukhosini ibandla likwazi ukuthi liqambukele endabeni zemndeni kodwa amalunga ebandla ayakwazi wona ukuthi alazise ibandla makukhona la edinga ukuthi ibandla lingenelele khona kodwa ke ngokwenqubo ibandla futhi ngelize likwazi ukungena udaba oluza ngohlangothi olulodwa noma ngabe futhi inhlangothi zifike zombili owesilisa ngaba mhlambe umkhwenyana nowesifazane ngaba umakoti noma unkosikazi alikwazi futhi ibandla ukuthi ingene lapho ngoba kuhlonishwa ukuthi kukhona imindeni kukhona nemigudu ethile yesiko yayilandelwe uma ngathi kufika imindeni yomibili ebandleni ihamba nabo laba babili abathintekayo imindeni izolandisa ibandla ukuthi yiziphi inyathelo sebezenzile bayibamba abahluleka ibandla linazo izindlela zokuthi lingangenelela kulolu daba kodwa kumele sikuveze kube solubala
Kafushane nje kancane nje baba ngiyaxolisa ukuhlala eMadevini. Alingeneleli ibandla odabeni mhlambe njengoba owesilisa kuvela ukuthi ungathi umhlukumezile kakhulu udadewethu la. Ngoba naye uyilungu la libandla lo usikhuluma ngaye njengamanje umkhonyana. Udaba olunjalo ngithi kuwe ibandla likwazi ukuzingenelela lona. Kumele lithole isikhalazo lokuthi i-complaint ezongena nayo mingena futhi kakhulukazi njengoba la kuthiwa owesifazane uyahlukumezeka kumele aye kubaphathi bakhe lapho edabuka khona ngokwenkolo. Abaphathi bakhe bonke abaphathi kusukela kumshumayeli phansi ngaba bakhokheli kuphinde kukhuphuke mhlambe kuye kubavangeli kufike kubefundisi banazo zonke indlela nenqubo yokuthi udaba njengalo lusetshenzwa kanjani. Kodwa engikubalulayo ukuthi ibandla ngeke likwazi ukungenelela lihamba nohlangothi olulodwa. Udaba kumele lihambe liqale liye emndenini. Ngaphandle ke manginganezathu zokuthi nomndeni uyamcindezela lo wesifazane noma owesilisa ohlukunyezwayo. Uma ke kunenkinga enjalo ibandla selingakwazi ukuthi lisibheke isimo kodwa kudingeka ukuthi kube nomlando okhona ukuthi kubaphatha abakhona endaweni kakhulukazi abamphethe lo hlukumezekayo udaba lingeneli lakhona lwasingathwa kanjani ngoba abaphatha abaseduze ibona abazi ukuthi umndeni kuphi ibona futhi abakwazi ukuqinisekisa nobulunga balo thintekayo ukuthi ngampela lobo bulunga obuqondile yini ngoba ibandla liyayicubungula izinto ezinjalo. Uyabona nje mangase ngibole kulwazi olufishane ibandla cishe namhlanje lineminyaka engaphezulu ka-114. Kuyona yonke leminyaka kunemhlangano eyenzeka nyanga zonke ethinta abesifazane asebeshadile ekuba u14. Kuleyo mhlangano lapho kusokuhlangana abesifazane bodwa befundiswa bekhuliswa nokuthi imindeni iphathwa kanjani ukuthi inkinga zasemndenini kuye kwenziwe njani. Kuphinde kube khona inhlangano ekuhlanganwa kuyona umkhosi la kuhlangana khona abesilisa abadala abashadele nabasakhuliswa nalapho futhi bayafundiswa. Kuphinde kuhlangane la kuhlangana khona intombi ezingakaganwa nje ezingakazekwa nalapho futhi zinabaphathi abadala abazifundisayo. Lokho kukhomba ukuthi ibandla kusukela nje luqala isakhiwo salo lenzeka kuneyinhlelo zokuvikela izimo ezinjengalezi. Uma kuthiwa phezulu kuyaye kuthiwe kusuke kuyokwakhiwa indoda ukuthi umuzi uphathwa kanjani kwakho futhi nowesifazane ukuthi inkinga zasemshadweni ziphathwa kanjani. So ngamafuphi ke njengoba ibandla lihlelekile ngaleyo ndlela enjalo amasanga avulekile kulohlukumezekile uma kuthola ukuthi usiza kalithole emndenini angakwazi ukuzongqongqoza ebandleni ibandla bese lithatha udaba lihambise ngendlela. Kodwa ngifisa ukuthi ngiqinisekise ukuthi kumele udaba lukhulume enhlangothi zombili kungabi uhlangothi olulodwa. Alright, Manzini siyabonga kakhulu baba, siyabonga ucacise kahle kuzwakele, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. Alright, umnumzana ke uLizwi Ncwane besikhuluma naye ukhulumela lona ke ibandla lamaNazaretha umeluleko wale ibandla ngeindabeni ithinta ke ezomthetho. Sinayela uDokotela uDecember Mfowampanza la occupational therapist. Mfowethu kunjani? Sibachazwa sasesigodini sase-South Africa sibingelele nakubalaleli emakhaya. Nalo udaba lapha olubhlungu luka dadewethu ungathini mfowethu? Mfowethu udaba lukasisi lubhlungu kakhulu. Udadewethu ke sihlalile naye saxoxa naye ukumeluleka njengoba sesinaye la emoyeni. Kodwa lokhu okwenzeka kudadewethu Jatha nabalaleli kuyinto evamile and isikhathi esiningi ithi mayiseyenzekile uthola ukuthi yena ke njengomuntu ke manje osingathi ngesingisi uyi-victim. Uthola ukuthi alukho usizo alutholayo, into elokhu ibhekiwe, kubhekwa isiko, kubhekwa inkolo, kubhekwa ukuthi kufanele kwenzekeni. Agcina umuntu wesifazane sefana ngesingisi kuthiwa seyi-commodity, uyi-object, kanti ungumuntu onemizwa nozwelayo nonobuhlungu. So ke thina ke njengabaluleki bomqondo siyameluleka ke ukuthi simsize athi edlula kulesimo esasilungisa esalwela nobulungiswa ngoba kuningi okungebona ubulungiswa okwenzekayo la okuzothi
uma benzeka lobo bulungiswa buletha ukuphila nasemoyeni wakhe ngoba ulimele emoyeni so iwona umkhakha esuhambayo ke nayo ukuthi simelekelele ukuze aphile emoyeni. Mfethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho uqhubeke nje kwenza umsebenzi omuhle cishe ngempela kuyomsiza ekuthenini udadewethu akwazi ukuthi aphile emoyeni okubalekile ukuthi anakekele ingane zakhe akhulise ingane zakhe njengoba eshilo ukuthi unensizwe ezimbili nje nentombi eyodwa zikhule zibe ngamadoda kusasa zibe abesifazana abaqotho. Siyabonga kakhulu mfethu. Siyabonga Tjati. Yeah, siyabonga kakhulu ma. Sengathi ungaba right uyazi. Yebo siyabonga. Ngoba nje kuzohamba kahle ntombi siyabonga kakhulu nanokuthi ube nesibindi sokuthi ukhulume lo daba nako ukukhuluma ungafeli ngaphakathi kuyasiza kakhulu inhliziyo yakho izokwazi ithola ukuthula. Yebo siyabonga. Siyabonga. Ndonga. Ngiyabonga ngobe asigcinile la sizomsiza kusisimxhumisa nabameli esebenzisana nabo kumlekela kulento yesondlo ngoba phela ufuna ukudliwa. Izingane zikhona ziyadinga ukuthi ikwazi ukusapha. Ngoba kufanele ondle lo. Yes ngoba lo nje kufanele ondle impela ke. Yes, siyabonga ngalapho. Yebo. Siyabonga. Yeah, siyabonga kakhulu.